Nisathandana yini? Ubiza kanjani Dani kuba wathi awutsholi naye? Cha lokhu njani. Hayi ukuthi siyajola. Nenzani? Uma wengane nje kuphela. Anithandani? Cha Anithandani yini? yini kodwa ngempela. Umbuzo. Indaba ungaphendula. Umbuzo uthi niyathandana na? Usungijwayela kabi yezwa. Wena yini lo Usungijwayela. Umbuzo uthi niyathandana yini? Niyathandana na? wena yini lo yenza. Niyathandana yini guys? Indaba ungaphenduli njengabantu. Mkazi niyathandana na noma wengane? Uma wengane nje. Niyathandana yini? Khuluma ngilalela. Cha bebulalela wedali. Kanti yini enzima ukusho ukuthi yebo siyathandana cha Uma asithandani. wengane lo hayi ukuthi yena Mkazi no. Niyathandana noma cha? Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Lives TV kuhlelo esibiza ngokuthi ungifunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngintokazi ezalwa Mkhize. So-ke sivakashela usisi namhlanje nakanjani. Ikhona lento engayiboni kahle kwi-relationship yakhe. Njengamanje sizoxoxisana kabanzi sazi ukuthi ingabe kwenzakalana nokuthi sizogcina siphethe ngokuthi kwenzekaleni. Sabona kunjani? Ngiyaphila sisinjani. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo nala usiwakhona. Igama akhona isibongo Khwanasi. Ushaphi? La ngakhulela khona ngikhulele eFlagstaff. So ngize lana kuleli cala Durban ngokuzofuna umsebenzi. Okay. So ngase ngihlangana naye ubhuti lapho bengingahlali bengifika nje ovashela usisi wami. Okay. So ngagcina sengizohlala lana ngithola umsebenzi. Oh, all right. Ngisebenza la eThekwini. Okay. Ngisebenza esalon. Salon eseThekwini. Yeah, eseThekwini. All right. Mhlambe ke ngabe impilo yakho beyinjani ekhuleni kwakho? Ukhuliswa mama nobaba noma umzalo yedwa noma bekugogo nomkhulu? Ngikhuliswa umama nobaba. Okay, bebambisene. Bebambisene. Okay. Mhlambe ngabe isimo sasekhaya besinjani? Becaphuna kusala abazali noma bekunzinyana mhlambe kuthiwa if ucela something kuthiwa asike silinde kupheleni inyanga. Bekunjani nje ekhaya? Isimo nje sonke sakhona. Kwesinye isikhathi bekubuye kube right, kwesinye isikhathi kubuye kube khona lokunzima. Besebenza bowu-2? Umuntu osebenzayo besebenza ubaba. Okay. Oh, all right. Uma yena uhlala ekhaya. Oh. So ke i-relationship yakho nomuntu wakho iqale nini? Iqalela kuphi? Inhlangene kuphi? And beniphathene kanjani kubudlelwano benu nobabili? Relationship yami naye iqale ngo-2022. Sahlangana eTown. Okay. Njengoba ngangade ngisebenzele eTown. Oh. Yena wabengitshela ukuthi usebenza egarage. Elise-town vele? Alingekho town igarage elingala sihlala khona njengamanje because sengagcina sengimova kuyena. Angisasebenzi kahle kahle sengihlala naye. Sihlala nonke? Sengihlala naye endlini. Okay. Umndeni wakhe uyazi ukuthi nihlala nonke? Yeah, bayazi. Owakho? Awazi. Abazi. Okay. Mhlambe ke umehluko ube kuphi mekusaqala i-relationship kuze kube manje? Iziphi nje izinto oyibonayo ukuthi okay, lezi wayezenza sisaqala ukuthandana, uthando sahlangene, sisathembene kakhulu kodwa manje hayi akayinanga lapho akasazenzi and sekukuningi kakhulu engathi ngiyakubala ngithi 1 2 3 akasakwenza akade kwenze ekuqaleni. Bekade buya ngesikhathi abuya ngaso emsebenzini. Endlini. Okay. Ekseni mehamba ubengivusa ngitshela. Okay. So angifonela nokusemsebenzini. Kodwa manje lezo zinto ezinye zazo shintshile. Ifoni yakhe manje angisayithinti. Swethe amafoni asingathintelani ngawo. Uthi ngubani? Akasho ukuthi ngubani. Okay. So nje lezo zinto izona ezingisolisa ukuthi khona kwenzayo. Ngoba khona lana ngingathatha khona ifoni yakhe. Ngintshontshelele. Mangibheka ngithi hayi angiboni lutho. Kodwa ngiphinde nangosuku olulandelayo ngiphinde ngibheke. Mangibheka ngibona kodwa kunalo garage lo ofonayo. Useva ngokuthi garage.
le number iyafona futhi ikhombisa ukuthi ifona mengabe esuke emsebenzini. Okay. Sikhuluma naye ngaleso sikhathi. Mase sendlini akafona ugarage. Akafona ugarage nasekuseni. So ileyo nto ke eyenza ukuthi ngisole ukuthi mhlawumbe ngenzeka ukuthi khona akwenzayo so ngifuna ukucacela kahle kahle ukuthi kwenzakalani kahle kahle. If yes, lento esolayo vele yiyo, uzokhetha ukuphuma kwi-relationship noma uyahlala? Ucabangani? Angazi sisona ukuthi ngizokwenza njani. Uyamthanda? Ngiyamthanda. Awuzimisele ngokusuka eduze kwakhe? Angiyimiseli. Okay, bese nize naba nabo abantwana? Asinabo abantwana. Angikaze ngikhulume. Oh, nomntwana yedwa? Uyamthanda umntwana wakhe? Awuyamthanda. Uyambhekelela financially? Uhlala kubo. Okay. Ithini vele ngibalande sikhulumisane nabo bawu-2 then ngothi mangiqede mase ngiyakulanda nawe sibe bawu-4. Okay. Ngicela uneze nje isikhathi esincane ngizokhuluma nabo ngithole ukuthi kwenzakalani phakathi kwabo and then mase ngiyakulanda. Into engifisa ukuyazi ile yokuthi ufisa ukuthi mase ngikhuluma nabo bawu-2 yini ofuna ngikubuzele yona kubhuti ofuna ukuyazi ngingakakulandi ufuna ngibuze ini ufuna ukwazini? Ngifuna ngibuzele ukuthi mina naye kahle kahle simephi kwenzakalani ngoba kahle kahle angisamtholi kahle. Okay. Ngasho ngithi kulo nyaka. Jaba siqale lo nyaka. Izinto ezenzakalayo. Okay, thi ngikhulume nabo and then mase ngiyakulanda. Okay. Ngicela usondezele bona. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo lwey'thandani. So-ke naye i-couple yethu, so-ke sikhulumisane nayo nje kabanzi sithole ukuthi ingabe kuhamba kanjani empilweni yabo yezothando. So-ke sike sibone ukuthi sophetha kanjani, sanibona njani? Siyosabona sinjani. Ngiyaphila nami. Ngicela uqala ngawe bhuti, ngicela kwazi ukuba nesibongo nala usuka khona. Mandla Nkosi, aliyangichaza leyo gama ngoba wantshanga isibongo. Umgazi? Yeah. Oh, all right. Ubuya kuphi? Hluhlu. Wakhulela khona? Okay. Manje ngihlala la eToti. Oh, amanzi eMtoti. Yeah. Sisicela kwazi ukuba nesibongo. Igama lami nguNompumelelo wakamajola Flagstaff Eastern Cape. Ngqulunga. Yebo. Okay, ukhulele khona Flagstaff. Yebo ngikhulele khona. Oh, all right. So, ngicela kwazi nge-relationship yenu. Niqale nithandana, nahlanganela kuphi and niphethene kanjani? Yes, hayi ungaphenduki. Ukujola nobhuti siqale last year. Okay, sihlangana egarage. Okay. Ngoba yena ubesebenza egarage vele. Mina-ke ngangiya nje ngiyoyithelela upetrol. Lo ngimsheka ngimbona. Uneyimoto noma unezimoto? Nginemoto. Okay. Ngifika nje ngilo ngimthethile kusho ukuthi another day azongicela inamba. Okay. Kusho ukuthi vele ke ekunikekeneni kwethi inamba mengifonela kusho ukuthi nami ngiqaqanga into ebeyikhuluma ngoba vele. Okay. Base siyahlangana kanjani. Bahlangana amabizo, bahlangana. Manje le bhuti angitshele yini eyakuchaza udadewethu ezothela ipetrol? Mfethu yabona mayefika njalo umpumza mfethu nyawo. Lazi ngathi bese izinto ngibona ukuthi hayi ngempela la athi ngizowena kodwa ake msaba mfethu kumele ukevele emotweni njalo ngimthelela upetrol ngimashela newindi yabo. Oh, okay. Mangifakela upetrol ngiwashe iwindi yabo. Manje ngiyasaba ukucela le number kulo system. Ngathi unesibindi. Mase ngimjwayele ukumbone ngathi ayingeke ungesibindi. Vele uthathe le number. Siyicela. Okay. Hayi. Avela ngithi ube enokungithipha yabo. Mangibuka nangathi yabona mangabe phela umuntu yabo. Yes. Njalo ushaya ngithipha ibrad sometimes. Sometimes 150 yabo. Ngaqunga isibindi ngathi hayi ngeke lo muntu engathi nazi. Okay. Ngihamba kahle la. Hayi. Pay kwakhe. Ayicela inamba ngabelwa ngaya. Yeah. Asaqala into zethu isa-right wena sisandana kahle hayi yonke into isa-right nje. Uyakhumbula ukuthi mengikufonela ngikucela ukuthi ngicela ufike nomuntu wakho uvele wakhetha yena? Awuyena phela. Yini lekuchaza kangaka ngaye?
Konke mfethu yabona Konke. kulula nje konke mfethu nothando lwethu nje. Beningakabi ne-conversation enisela ngasekutheleni umntwana this umntwana that ilungile ilishe lomndeni yonke leyo nto nje. Cha yayomndeni ke bese sike selungise sayiphatha ke ukuthi kufanele phela nathina siye sibe nomndeni ukusiphilisa umndeni kusenze yena naye semature yabo. Yes. Fune izinto sizenze nje. Oh. Kuzophula. Awusho mkazi akekho umuntu othanda naye manje. Ngaphandle kwakhe. Noma mhlawumbe akufice naye. Ukhona enokade uma wengane yabo. Okay, anisathandana. Hayi asathandana. Okay. So usubhekelela umntwana manje. Yeah, sengikhulisa ingane nje kuphela ngendlela yokuthi vele angithi uma wayo yabo umsebenzi yabo le incike. Okay. Kade sebenza le town esaluni yabo. Okay. Yeah, manje yabona ukuthi mina support ingane. Kubeke yena siphile. Nahlukana nini noma umntwana? Mhlawumbe 2 years ago. Oh, 2 years. So no 2 years ningasathandana. Yeah. Oh, all right. Phila nje. La uhlala khona uhlala nobani? Kwami. Yes. Uyafika yena mfethu yena ngihlale naye nje. Ungqulunga. Cha uma mina enaye unyeko wakhe. Isikhathi esiningi nasembuye ngispende khona lapha kuyena. Oh, wena ovakashela ungqulunga. Oh, okay. Endlini yakho. Uhlala nobani? Ngihlala ngedwa. Abantwana nabo. Hayi. Oh, okay. And bungazi uyimisele ngokuthi nje ube nabantwana. Ingona sisoba nabo. Besahlela. Okay. Ekho bengakomtholi umuntu abazoba nengane naye ambonile ukuthi bengaba nayo nengane. Okay. Mhlambe ngendlela eniphathene ngayo nizibona nibhekile emshadweni kahle kahle nize nifika kuwona. Nize nihlala futhi kuwona nobabili. Siwakho umuzi. Yes, nize nakho umuzi. Abe ngiyibona mina leyo. Ngakuyena mhlawumbe nesengajika endleleni. Okay. Uzizwa kanjani? Hayi ngizizwa ngisafe kakhulu naye nje. Mase sithumela bakhongi nje umgazi ungavuma. Ngaze ngigibele naphezulu kwendlu ngitshela umakhelwane. Okay, ngiyabona uthando into ekhona kunina nabawu2 angifuni ukuphazamisa mina lokho. So ithi nginikezeni isurprise yenu ethi nina ngicela nisukumeni niface ngala and then sengosho mina ukuthi ngicela nibuyeni nihlale phansi ningilinde. Okay. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela sinisondezele isurprise yakho. Cela nisondeleni. Fike nje ubeke la. Surprise eduze. Ngicela sinijikeni nihlaleni la ihlaleni zenu. Hayibo. Manje ngisi. Wenze njani manje? Nani la? Akhona ubekwa yini ngala? Uyamazi kanti? Hawu. Uyamazi kanti? Ubani? Awu uma umntwana lo manje yena usubekwa yini manje? Oh, uma umntwana. Ngazela yona. Ukuthi kwenzakalani kahle Ngoba kahle. wena uzuvela uzongikhuluma uzongikhipha yena ku TV ukuthi ngizokuchazela. Manje ubani ubani lo hamba naye? Ubani ngihamba naye? Ungenaphi leyo nto wena ngoba yena bahana phela kude yena. Uthi ubani lo hamba naye? Lapho naleyo nto wena ufunani? Ingakho ngikufake lana ingobe yangikhulumisa. Mangabe ngikhuluma naye kahle ngifuna ukungibisa. Imake mgazi. Wami lana kuma TV. Uzongimela ke sisangikhulumi nawe yes. Ngishuthe Nangu nje ngikhuluma naye. Uzokwenza ngamisho. Ngikhuluma nabantu Wemamgazi. babengane. Wemgazi wangitshela. Uma wengane yakho lo usathandana nani naye? Ishophe. Hayi ngibuza umgazi. Pendula wena, pendula. Ngibuza wena. Pendula. Nisathandana nini? Ubiza kanjani ndani kuba wathi awutsholi naye? Cha lokho njani. Hayi ukuthi siyajola. Nenzani? Uma wengane nje kuphela. Anithandani? Cha Anithandani yini? yini kodwa ngempela. Umbuzo. Indaba ungaphendula. Umbuzo uthi niyathandana na? Usungijwayela kabi yes. Wena yini ndio Usungijwayela. Umbuzo uthi niyathandana yini? Niyathandana na? wena yini ndio yenza. Niyathandana yini mgazi? Yenza wena uthi indaba ungaphenduli njengabantu. Mgazi niyathandana na noma wengane? Uma wengane nje. Niyathandana yini? Khuluma ngilalela. Cha bebulalela wedali. Kanti yini enzima ukusho ukuthi yebo siyathandana cha asithandani? Wengane lo hayi ukuthi yena Mgazi no. Niyathandana noma cha? Awuphenduli ngani uthuleleni?
Ngiphendule kuthini? Wafufuka isulo ngabe uyakhuluma. Imphendule lento oyenzayo leyo. Umkazi niyathandana noma cha? Ukhulume namanye amantombazane awusakwazi. Anithandani? Awuthandani naba? Shuthi ngihlobisile lapha endlini yakho ngijwayela kabi ngihlobisile endlini yakho. Ngihlobisile lapha endlini. Ngihlobisile ngikutshela yona ukuthi yena ukafika uma wenganga phela. Umbuzo uthi niyathandana yebo cha? Hayi sisathandana manje. Anisathandani? Manje Uyazi yena ukuthi anisathandani? umtshelile indaba ungenza isililo. Phela bengako kwa. Ungenzelani? Ubengokwazi. Why ungamtsheli? Angithi khona ingane lapha. Okay, why ungamtsheli ukuthi anisathandani? Manje yena lengane yami yena ngiyenze njani ngoba phela nawe uyabona ukuthi yena sisathandana. Ingane izofa yini if ningasathandani nobawethu? Iyaphi? Izofa na if nina anisathandani? Izogula phela ingane yena. Ikhuliswa ukuthi anisathandani? Kandlela zakhe phela yena into ayizela ngithena yena njengoba yena Hayi lutho mgazi ngeke awungiphendule. Ngicela ungitshele. Yindaba ungamtshelanga ukuthi anisathandani. Ngenze njani ke mina? Watheka umsebenzi? Uyena wangiyekisa umsebenzi lo. Mgazi wamyekisa umsebenzi? Hayi vele ngekho lento ayenzayo. Ethwala Yayingekho kanjani? Yayingekho kanjani? Okay la yena zela ngilethele isikhaftini. Egarage. Yini pho uthi akazi yena ukuthi anisathandani? Ilento yakhe. Why kwazi wena kuphela ukuthi anisathandani? Ngobani? Why ungamtsheli kahle ukuthi mayengane zami fine isikhona ingane but mina nawe asathandani. Indaba engazi yena ukuthi anisathandani. isilima la umina ngoba yena wazi ukuthi ngiyathandana. Cha phela. Hayi ukuthi singazi ukuthi ngiyathandana. Ngiyajola naye lo ngiyathandana ngihlala naye. Kodwa manje Uhlala nawe endlini. Ukhuluma ngathi wazi Uhlala nawe endlini. Shuthi yimina phela awazi ukuthi wazi ngaye naye. Manje ungakhulumi ngami ngoba ungazi ke mina yes. Angidingi Angithi ngifikile lana angazi ngikhulume nawe angijwayeli. Angijwayeli. Kodwa vele Ngilandela ngihlala endlini ngispoke sasendlini mina. Okanye umkhovu wakho. Ufuna ukubuyela kini? Ngitshele phela ukuthi bangumkhovu wakho. Ufuna ukubuyela emakhaya. Ungasangihlala endlini. Ufuna ukubuyela emakhaya. Ujwayela kabi. Bese uhamba uyojola. Bowenzela lokho ukuthi angeke umsebenzi. Intombazane Inkinga yakho nomona. Oh wena wehle wenyuka. Wena wehle wenyuka Ufuna nogarage. yonke impilo yami icontrol wena. Iyona nto Kanti oyifunayo. umnyikiseleni Bese umsebenzi. then go wenza ngale ndlela owenza ngayo. Umzama ngoba yena Umzama ngani? Ungekho umsebenzi. Njalo edrobheni esalon. Okay mkazi, ngicela ukubuza la. Mkazi, why udelela umsebenzi wakhe? Mina uthenga ukudla la endlini. Yena imali yakhe yokugibela yodwa. Okay, ukhaliswa yilokho. Inkinga leyo mfethu. Imali, mawuthenga ukudla ngisho wena. Mana mkazi, mana mkazi. Wena mkazi, angisho wena umlisa la. Angisho nina nihlezi nisikhumbuza ukuthi ngindoda phela. Indoda iyi-provider, so ukhalela wena ukuthi uthenga ukudla endlini, ukhalela umsebenzi wakho. Ngikhalela ukuthi uhambela mahala, bese wayathi akahlala endlini phansi yena ngizomprovider. Kangithi yabo nje wade improvider nje endlini. Umprovider kanjani? Umprovider kanjani umuntu othi wena awusathandani naye? Umprovider kanjani nothandana naye? Buka ifurniture yasendlini yakho. Why uthi akahlala endlini aye kumsebenzi wakhe uzomprovider kodwa manje usuthi awusathandani naye? Awuyizwa awuyilale sisi ucabange. Isikhathi shothwa nasi sisebenza ngakho. Kodwa lo ngathi fayela buyele emakhaya phela. Angeke ngiyenze. Okokuqala umbiza ngolo. Angeke ngiyenze. Okokuqala umbiza ngolo. Angeke ngiyenze. No, ngicela ungambizi ngolo. Ngicela ungambizi ngolo. Mana mkazi, ngicela ungambizi ngolo. Ngiyaxolisa ngalapho. Okay, Shapu. Yini ukhalela ukuthi wena othenga ukudla endlini? Ekubeni wena indoda fanele umprovide vele. Angisho umzalisile umntwana. Cha mina ngikhalela ena lento lokhu yahamba ukuthi emsebenzini. Okay, why ungamnyekeli? Ngitholi. Wena njalo uyahamba emsebenzini. Oh, ukhalela ukuthi awuthwali. Yena isebenza ngoba yena kwayihola yena ngiliboni. Yabona yena kwakusebenza lokho yena usebenza 1 week. Buya ena afuna ukugibelizwe mina futhi inyanga masiyophela la. Mina futhi afuna yabuya umgibeza. Awuyena umuntu wakhe yini? Kumele wenze njani? Awuyena umuntu wakhe yini? Oh wena kahle kumele ngabe mina ngondle wena. Cathi ukuthi yena ngiyamenzela umsebenzi. Hayi ukuthi ufuna ngondle wena na. Umenzela umuntu engasebenzi. Uyena ugarage. Ukhaliswa ikona lokho. Uyabona inkinga yakho. Wegarage wena owenze lona kanje. Tshela lokho wathi ugarage igama la. Wena garage Ile ukuthi uthathe telefoni yakho. Wakutshela lokho wena ngazongijwayela lapha. Ngicabanga ukuthi ngiyakusaba yes.
Nama ngikusaba. Ngizoboshelwa wena mina ngikunqeni. Angikunqeni angifune ukubuka wena. Ngisale ngidlula live. Angifune ukubukwa. Ngisale ngidlula. Ungayikhulumeli le nja yakho. Okay, nangu sisi omthandayo. Usho kanjani? Awuyena. Wayepho uma umthanda umsave ngogaraji efonini yakho. Cha ukuphapha kwakhe nje unike ubani ifoni yami. Why umsave ngogaraji? Okay, manithandana akufanele nithintelane amafoni. Manithandana. Hayi bo ngiyayithinta mina amafoni mina. Okusho ukuthi ukuthanda kwakho wena indaba bamvumeli ukuthi angayithinti ifoni yakho. Ngoba yena ngumuntu wesilisa mina ngendoda. Uyazi ukusave ngogaraji? Cha bengingazi sisi. Why umsave ngogaraji uma umthanda ke? Why umsave ngogaraji? Hayi phela ngithena bese isasevika unadalena lento yena asikathena ngosuku lokuqala. Uyakuhamba kwesikhathi manje yena ngisho angithena ngenzela yona lento le yalo muntu ophapha kanje. Angenzela yona lento yalo muntu ophapha. Usamthanda uma yenza? Fihla wathi vela usajoli naye. Bufihla nje ukuseva Uma yenza kusamthanda? Usamthanda uma yenza? Phendula. Hayi bandla ukho hayi. No, uma engenza kusamthanda na. Shamas, uyabona usikunzima ukuthi aphendule umbuzo engimbuza wona o clean nje, o simple. Kunzima ukuthi aphendule, uyabona ngisho? Ngiyabona nami. Usamthanda na uma engenzakho? Hayi cha. Hayi. Cha, impendulo leyo iphendulayo. Usamthanda yini? Hawu ngiyaphendula nje bebe. Uthi cha? Ayiqonde phela ayiqonda. Uthe cha? Indaba ungaphenduli. Kanti inenzima bafo uphendule umbuzo. Yena. Usamthanda yini uma ingane yakho? Awuphenduli ingane usuleleni. Uzosuka yena lo wena Cha, manje ungenza upopayi wakho kakhulu. Ngazi ngosuku lokho ubheka ukuthi uzokwenzani. Mina ngicela ukwazi ukuthi usamthanda na. Bese uzongitshela lento ongitshela yona. Uyathanda ukumbona kulesi simo akusona njengamanje. Uyambona usunjani? Uyambona sangikho-right? Uyathi uhappy manje uma umbone nje? Kuyakujabulisa enhlizweni. Ngifike empilweni wami wena uzoyiqova Usamthanda yini uma ingane yakho? Uyayilahla lapha. Uzowenza lento oyenzayo. Yena lo sisi uyamazi yena ukuthi uphumaphi kanjani. No, angisho indawo mina. Angisho indawo mina ngibuza ukuthi usamthanda na. Uyaphi uyazi nje ngikuthanda. No, ngisho ushamase mina uthi uyamthanda yini uma mkhwanazi. Njengoba wengane nje. No, mkazi. Iceleni. Nginothanda seceleni. Okay, uNgulungu uyamthanda? Ya ngiyamthanda ke. Ungijwayela kabi, musungijwayela kabi. Phela manje uzomshayela ukuthi akakuthandi. Musungijwayela kabi. Wena angikhulumi nawe, yes. Uyangazi khona yini lo? Mina uyangazi qala. Ungazelaphi? Kuyakwazi uma wengane wahlukana naye. Uma wengane uyisilima ke. Yazi uyisilima sangempela. Ngoba uzicambelisa amanga ngalona. Nawe wafike waqamba amanga. Ungajabula nje kwesikhashana. Baningi befika njengawe kodwa babuye badlule ngikutshela. Nami uzokushiya ungabi nebhongo ngendaba ka1 year. 1 year nothing. Okwamanje. Khona abajwayele ukuhlala u2 years ngime nabo kodwa kusala mina. Ngikutshela. Okay mkazi, ngicela usuku umthatha umuntu wakho uphume naye. Yasebenza unika imali azoyinika mina. Samphini. Yonke ingane yakhe. Uthatha yena? Uyamthatha? Usekufuna ngempela. Ngiyakufuna vele. Cha uthi ngiyakufuna. Ngiyekele. Ngijwayele nje. Ngiyeke mama ngiyeke. Ngiyeke nodwa sami. Uhamba naye? Yebo. Ukhetha yena? Uma ngana kulohlala naye amshiya. Asamthanda? Akafikanga nami. Uyazi ufike. No, angishanga ukuthi mina thatha umuntu ofike naye. Mina ngithatha umuntu omthandayo, uthatha umuntu wakho. Uyazi yena ufike nobanje obela ukuthi ubehamba nobani ezokwenzani angazi. Oh, so ukhetha uNgulunga. Yeah. Sifike so naye udali ngihamba naye. Oh, okay, ngiyakuzwa. Uhambe ohlala naye lo dali. Ngiyakuzwa. Ufila kanjani? Kuyona yonke nje lento leyo ufila kanjani? Ayikho right nje. We understand ukuthi manje usabuyela endlini la hlala khona nomkazi. Ngeke azayenze leyo nto. Ngiyazi ubuyela endlini yakho. Ngeke.
Ngiyomsiza nje ukuthi ngifike ngekho endlini. Uyamlahla? Emva lento ayenze lana, Okay. ungenza isilima sakhe mina shothi. What about umntwana? Uzokwenzala nomntwana? Umntwana Uzohamba nawe kuphela? wami ngizomthatha. Ngeke aze amthole futhi. Yo. Muka lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi kuhambe kanjani? Kunamanga amaningi phakathi. Kunamanga nje amaningi phakathi and ukutshengisile ke umkhwanazi ukuthi akekho right, ushilo futhi wathi akaziboni ephinde ebuyelana nobaba wengane. Uthe yena uzothathela umntwana wakhe azikhulisele yena. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.